Greetings bazalwane, in the name of Jesus, Ntokozo lokhulumayo, sisekhaya labafundi. So Ntokozo kaMkhize from Durban. Siyambonga uNkulunkulu sasiphile le chance ukuthi sihlanganyele ezweni lakhe. Khona sokwenza intando yakhe egameni lika Jesu. Yes. Amen bazalwane, ngibingelela lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama mina nguMotlatsi Isibongo wakamoledi ngokuzalwa ngiqhamuka eMpumalanga eBalfoto ngokuhlala ngise Heidelberg eGauteng. Ngilana namhlanje ekhayeni labafundi ekhayeni likaBaba Sibiya. Siphinde sibonge futhi noma ibrada ngapha. Amen. Ubhuti Ntokozo osimemile namhlanje. Amen. Hayi siyabonga se. No kunodaba nje la se without wasting time olusematheni olushubile kahle. Okay. Ya kumele si-address umoya engcwele uyapressa kakhulu ukuthi silithinte lolu daba because abazalwana abaningi abazi ne. Nabanye bayazi but banenkani. Okay. So le ndaba ye-system kaSathane. System yalelizwe my brother. System of the world. The system of the world, the world system, you know. Okay. Baningi abazalwane bayakholwa, right? Bathi basindisiwe baphendukile, bamamukela uJesu, bakhonza uJesu but aba understand ukuthi bakhonza noSathane futhi. Aba understand ukuthi bakhonza noSathane. So ngifuna sihlale phezulu leyo ndaba nje Motlatsi today singaloke siyale nalezi vele sishaya esikhonkosweni ukuthi iyini world system and ibabambe kanjani abazalwane mhlawumbe mungachaza bhuti. Masikhuluma nge-world system ane. Yeah. I-world system sikhuluma ngezinto ezela emhlabeni. Sikhuluma ngezinto ezigcwele la emhlabeni ezibusayo. Mangikhuluma nge-world system, point number 1 ngikhuluma ngesikolo. Isikolo it's a world system. Into eyenza umuntu. Isikolo is not from God. Isikolo yinto ezinomuntu. Yazwa ngithi into ezinomuntu. Yinto eintroduce umuntu ukuthi abantu bangakholwa uNkulunkulu. Ukuthi abantu bangakholwa izwi likaNkulunkulu. Okay. Yes, ukuthi bakholwe ukuthi abahambe bayofunda. Ukuze bahamba bayofunda bathembele emfundweni bangabe sathembela uNkulunkulu. Bangabe sebathembela uNkulunkulu. Yeah. Ngizothanda ukuthi sicheke la ezwini lenkosi lapha na my brother. Okay. Encwadini yakaMprofeti uJeremiah. Okay. Ku chapter 17 ane. Okay. Kunento ngifuna sithi uyibheka la. All right. Yeah, ku Jeremiah ku chapter 7. Mhlambe ke sisalinde incwadi yaJeremiah. Baningi abazalwane abathi no mina ngiyakholwa nje nami kodwa ngisakuyona isystem yemfundo anginalutho nje. uNkulunkulu akanankinga, uNkulunkulu akanalutho. Akunalutho. Yazi into uSathane ayiprogramme kanjalo. Ebantwini. Yinto uSathane ayitshalile. Ukuthi that's why kunale gama lelithiwa bathi education is the key. It's a key of success. Iqhamuka lelo gama lelo. Iqhamuka kuSathane. So indlela yokwenza ukuthi umuntu angakholelwa through uNkulunkulu. Indlela yokwenza ukuthi umuntu angakholelwa through izwi likaNkulunkulu. So indlela yokwenza ukuthi abantu bakholelwe emfundweni. Indlela ekwenza ukuthi abantu bakholelwe eintweni zesikolo. That's why abantu abaningi makaqeda umatric ngathi into enkulu kuye. Achievement enkulu. That's why uzothola labantwana if igama lakhe alivele ephepheni
bayazibulala. Yini? It's a demonic system. It's a demonic system. Ayiveza ke yazi Motlatsi le isambulo esi-serious leso cause ngiyakhumbula nami ngisafunda nje esikoleni ka matric kakhulukazi isikhathi sakho noNkulunkulu isikhathi sezinto asikho isikhathi sakho nemfundo kuphela lemfundo kaSathane up to a point whereby into sokufocus kuyona ukuthi ngiphume nje ephepheni mina mengiphume ephepheni nje sengiqedile empilweni uqedile. That's why kuthiwa abathi banalento leyo ukuthi makayojika evarsity or ajike college into enkulu kuye. Why into enkulu? Utshelwe kanjalo ukhohlisa uSathane. Yes, utshelwe kanjalo ukuthi ukujika evarsity achievement enkulu kakhulu. Achievement enkulu idlula ukuphenduka idlula ukusindiswa. Indlula ukuphenduka indlula ukusindiswa. Because into etshalwe la ingqondweni yakhe into ephakathi kuye. That's why thola ukuthi mangathi manganamali ukujika evarsity uba depressed. That's why uzothola abanye abodade bethu bayenza njani bayahamba bayethengisa ngemizimba. Abanye abafo bethu bayenza njani ukuze athola imali ukuthi aye evarsity ukuze athola imali aye college yedwa ukuthi ayongena kubutsotsi. Shuthi uncamana ukwenza isono uprefer ukwenza isono khona ezongena kule system kaSathane. Yes. So uprefer ukuthi ahambe ayothengisa ngomzimba ukuze ayongena evarsity. So uprefer ukuthi ayongena ukuze ayongena evarsity kumele ayo hijack nabazali bakhe mabengenayo imali bancamana ukuyongena ezikweletini. Yes. Beyongena kumashonisi emabank. Yes. Bavele ngokhakhaya ekweletini. That's why uzobathola sebangene kangaka ekweletini. Bavela ngokhakhaya. Yes. That's why uzothola umunye umzali athi sengamane ngayongena ekweletini ukuthi umntwana lo ayofunda. Uyofundani Motlatsi mhlawumbe bongachazela abantu because abantu bekukhulunywa ngokufunda bacanga ukuthi hayi into kaNkulunkulu nje isiphiwo. Uyofunda basuke befundani Motlatsi. No. Awukuthi uyofunda ngoNkulunkulu laphana. Awuyofunda ngoNkulunkulu. Ukuze uyofunda ngoNkulunkulu hamba ezwini lakhe. Iba nobudlelwane naye. Iba ne relationship noNkulunkulu. Lapho uzokhona uzofunda ngaye uNkulunkulu. Lapho uyafunda ngoNkulunkulu. Vele lapha noma uyibuka ayikho into ehlangene noNkulunkulu lapha. No. Isikolo asihlangene uNkulunkulu akahlangene nesikolo. uNkulunkulu into ayenzile makabumba umuntu. Ubumbe umuntu umbumbe a perfect. uNkulunkulu akafakanga ayikho into eshodayo uNkulunkulu makayenza umuntu. That's why uAdam makasekabunjiwe uAdam. Yeah. Ayubekwa ensimini yaseEden. Lamagama lawo yilwane. uAdam makathi le ielephant. uNkulunkulu uthini? Uthi amen. Amen. Yeah. uAdam makathi le icrocodile. uNkulunkulu uthini? Amen. Ushuthi wayine power eqamba yonke into. Wayinayo yonke information. Wayinayo yonke ulwazi, wangadingi lutho. uAdam wana yonke information, wana yonke ulwazi. Akakelanga esikolweni. Akakufundelanga uAdam ukuze aqambe ilwana amagama. Hey Motlatsi, that's a revelation. That is akacambanga. Like akakelanga esikolweni lokho. Already uNkulunkulu ufake ukuhlakanipha kumuntu. Already uNkulunkulu ufake like iwisdom kumuntu. So ngenxa yokuthi that's why ngathi mahamba ezikolweni yeah. Bazokufundisa this is elephant. This is lion. Yo. Into already khona kuwo. But bakuthengisela. And bakuthengisela ngoba yes. Mawukuthi imfundo na is the key to success. Why kumele ukhokhe imali pho? Why kumele ukhokhe imali? Makuthiwa bathi education is the key of success. Why kumele ukhokhe? Shuthi ungenayo imali akanayo key of success. Shuthi mangana imali akanayo key of success.
Okay Motlatsi, that is true ngiyakuzwa. Kunento ke balekile la engifuna siqophelele. Izinto ezifundwa lapha esikoleni zimlimaza kanjani umqondo umntwana? Okay, because khona abantu sifuna sibavezela abantu ukuthi ingeka sathane nje kanjani yini lefundwa lapha esikoleni and kwenzakalani lapha ezikoleni zika Sathane. Okay Jeremiah 17 ne so funda. Yeah, cala ufunde ku verse 6. Verse 6. Okay. Uyakuba njengesihlahla. Cala ku verse 5. Uqala verse 5. Usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe othemba kubantu. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe. Nonhliziyo yakho isuka kuJehova. Yes. Okay. uNkulunkulu la uthini? Uthi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe lokubani lokubantu. Okay. I-problem yazi kuplan. I-problem sisuke sathemba abantu. Imfundo yabantu le. Imfundo yabantu. Evela kuSathane. Evela kuSathane. So the more sithemba imfundo, the more sithemba i-education, kuyafana ukuthi sithemba abantu. Sithemba abantu. Asiqhubeke ke. Yeah, ngisakhuluma ngayo le ndaba leyo ukuthi ke imfundo efundwa lapha phakathi. Njengoba sithi ingeka Sathane, kanjani mhlambe mongakhombisa ababukeli ukuthi izinto ezifundwa laphana zingezi kaSathane kanjani ukuze bezobona. Mhlawumbe abantu ababafundisayo abantu abakanjani nemfundo efundwa laphana ukuthi kufundwa ngani. Yabo. Mina ngicela ukuba straight forward. Yeah. Yeah, ngicela ukuba straight forward. Ekolweni. Mawuthi uyangena phakathi ekolweni ne. Ngizwela abazalwane kakhulu. Labazalwane labathatha abantwana babo babayise ekolweni. Ethola ukuthi umntanakho ufundiswa uthisha lo amfundisayo. Number 1 isangoma. Yo. Kodwa umntwana umzalwane ufundiswa isangoma. That's why abantwana babazalwane sokulula for bona ukuthi lo moya bungoma bungene phakathi kwakhe. Ngoba ufundiswa yini? Isangoma. That's why umntwana umzalwane sekasathi mama sengifuna ukuyothwasa. Yini? Ufundiswa isangoma. So shukuthi loyo moya loyo benze njani sokungenile umntwana. So that's why ngithi isikolo sinobusathane. Yazi akugcini kuzangoma kuphela. Akugcini kuzangoma kuphela. Akugcini kuzangoma kuphela. So esikolweni bayophinde bakufundise ngokuthi mina ngingumklatsi. Okay. Ngisebenza kuphi mawusesemncane. Already sofunda amanga. Already sofunda amanga kuphi? Sofunda amanga khona lapha esikolweni. Bali isayila. Bathi bhala incwadi. Ubhale ngawo. Awukakabi nomlando. Bhala amanga wodwa kushuthi. Ngamanye amagama ubhala amanga wodwa. Amanga ngenka Which means sofundiswa ukuphambana noNkulunkulu. Yes, so fundiswa amanga. That's why uJesu athi uSathane uyise wamanga. Yo, Motlatsi mfethu, ngiyadabuka ngoba baningi abazalwane ingane zabo zigcwele lapha ezifunda lamanga lawo. Ingane zabo zigcwele zifunda amanga. Bengilalela umunye umntwana la athi iclass teacher ngathi bebacoca neclass teacher yakhe ne. Yes. Uthi babacoca neclass teacher yakhe babuza iclass teacher yakhe ngama gay lesbian. Izwa uthini uthisha? Uthini? Uthi ukuba igay is not a problem. Instead ukuthi manje abatshele ngokuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. Ane?
bese uthisha athi ukuba igay is not a problem. Ukuba lesbian is not a problem. That's why mawuthi uyangena ekolweni akhona nama subject afundisa ngama gay, afundisa ngama gender. And two uyayikhethela igender manje ukuthi ufuna ukuba yiphi gender. Yes, njengoba nje uyayikhethela. Iqhamuka lento le, iqhamuka esikolweni. So I did my research indaba yezikole. Ukuthi isikole siqhamuka. Isikole siqhamuka nama romance. Yes. True. Ama romance iwa ezinendaba yezikole. Mezosicolonize la. Yes, bazosicolonize. Yabona lokho ngeenkathi zabo Shaka, ngeenkathi zabo Dingane. Abantu bebaphila without isikole. Abantu beba survive without isikole. Until afika amaRoma afika nabelungu. Until bafika belungu bafika namaRoma. Bese amaRoma ba introduce education. Bese abelungu bayenzani? Bashaya istamp. Why abelungu bashaya istamp? Bayenzela ukuthi umuntu omnyama angasadepend kuNkulunkulu. Adepende ku system. Yo. Nglazi. Bayenzele lokho ukuthi umuntu angasathembi uNkulunkulu. Athembe i-education, athembe i-system. So bese liphinde lithi izwi lenkosi laphana, liphinde lithi wenze njani? Chubeka 1:5. Yeah. Okay. Uqalekise umuntu othemba kubantu ayenze inyama ibe ingalo yakhe. Ayenze inyama ibe yini? Ingalo yakhe. Umuntu onjani loyo? Umuntu othembele kubantu. I-education yini? Abantu. I-system, education system ufana ukuthi mawuhamba uye esikolweni uyofunda uthatha ithemba lakho ulibeka kumuntu. Chubeka naye. Nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Mamela. That's why uzothola abantwana bathi mina ngithanda isikolo. So inhliziyo yakhe kuphi? Isesikolweni. Esikolweni ayikho uNkulunkulu. Ayikho uNkulunkulu. Inhliziyo yakhe isesikolweni ayikho uNkulunkulu. Hey, Mdlanzi. So uthathe yonke into wayifaka la. Ngoba inhliziyo yakhe ayikho kuNkulunkulu. And uNkulunkulu ezweni lakhe omthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Yes. Anithi noSolomon uthi themba uJehova ngenhliziyo yakho ngayo yonke. So which means yonke inhliziyo yakho imile kubani? Imile kuNkulunkulu. Kodwa isystem ifundisa ukuthi inhliziyo yakho ibe kuwani ibe kuyona. Isystem ikufundisa ukuthi inhliziyo yakho ibe sesikolweni. That's also uthola nalabantwana athi as long mangafunda nje akanendaba noNkulunkulu. Akanandaba noNkulunkulu. Hey sir, ijulile my brother. Deep abantu abaningi I just pray ukuthi bambuleleke bayibone. No, akanandaba noNkulunkulu. Inhliziyo isesikolweni. That's why uzothola umntwana uyospenda the lot of energy yakhe esikolweni. Instead ukuthi aspende i-energy yakhe kuNkulunkulu. Instead ukuthi aspende i-energy yakhe ukufuna uNkulunkulu, ukulakazelela uNkulunkulu. So bayenza ukuthi like bayenze njani? Bambrainwash ukuthi energy yakho ispende kuphi? Esikolweni. That's why uzothola nabafundisi bathi hey abantu abasha abayenze lama subject abafundeli bayenza abanye yazi bazobe phambili esontweni bethandazela bebezobhala ama exam. Kanti abazi ukuthandazela uSathane. Abazi ukuthi kahle kuyophumelelisa into yakaSathane. Shuthi bathandazela ukuthi behambe beyokhonza uSathane. Bathandazela ukuthi bahambe bayokhonza uSathane. Yo. Kahle isikolo into kaSathane. Kahle. That's why uzothola kwesinye isikhathi kuyenzakalana ne. Abafuna ukukholwa yizwi. That's why bazothi education it's a key of success.
shuthi yona uNkulunkulu wabo uyona uNkulunkulu wabo. That's why bayithembile education ukuthi umntana manga angafunda angaphumelela. yazi usho into epowerful ngoThathe ngoba ke ngiyakhumbula nami ngisafunda nje impela othisha babengasitsheli ngoNkulunkulu othisha babesitshela ukuthi fundani khona uzoba nekusasa eliqhakazile funda uzoba nekusasa elibright ubaba bafundile inqwaba manje ubani ulethele le mfundiso le usathana bheka into ebuhlungu uzohamba uye esikolweni uye primary undlule primary uye high school undlule high school uye varsity uye college uqede minyaka emingaka ndoda uqede. That's a painful. Mase uqedile uzobuya uzohlala ekhaya. Shuthi usuwaste yonke leminyaka. Uwaste iminyaka yonke. NgoThathe mfethu. Uwaste i-energy yakho yonke. Why waste i-energy yakho yonke? Ngoba kuthiwa wena utshelwe amanga from the start ukuthi funda uzoba nekusasa eliqhakazile. Kuthiwa bathi funda uzoba ne-bright future. Ipi bright future manje? Ipi bright future manje? Wona uSathane udlalile ngabantu ngoThathe mfethu. So uSathane udlalile ngabantu. So that's why uJesu athi siyakwazi iqiniso. Iqiniso lesenzenjani? Lakusikhulula. No, siyabonga kakhulu Mathathe. Angazi kuningi esingakanpheka. Ngiyafisa ukuthi sibuye no part 2. Yes. Ngifisa ukuthi bayidigeste kahle le information. Siqeda kubanika yona. Okay. Yeah, because abaningi understand ukuthi why sithi imfundo ngakaSathane. Bayitshela ukuthi asifuni sithi abantu abangafundi. uNkulunkulu nayo imfundo yakhe nje naye. Mamela, imfundo kaNkulunkulu yizwi ilizwi lakhe. Yizwi likaNkulunkulu. Yabo. Asisho ukuthi abantu abangafundi, mabafunde imfundo kaNkulunkulu. Maka bangayi kuma-Bible school. Bala bangayi kuma-Bible school, very important nalokho. Imfundo kaNkulunkulu izwi. And abazi ukuthi yazi ipoint lokugcina abazi ukuthi abafundi ingane zabo mayiphethe ikhwama ziye esikoleni. Lezi incwadi esuke ziphethe phakathi kahle amaBhayibheli iBhayibheli leso beliphethe. Kahle iBhayibheli lisho ukuthi collection of books, right? Yes. iBhayibheli usho incwadi, library, incwadi ehlanganisiwe. So mebephethe incwadi besikoleni baphethe iBhayibheli likaSathane. The science, the geography, learn English. Now yonke le. So Mothathe angazi uNkulunkulu uzobasiza kanjani abantu Mothathe. No, uNkulunkulu uzobasiza kanjani? If we tell them the truth. Osho ukuthi ke kuyaphoqa ukuthi baphume kuyona system. Mamela. Makuthiwa bathi zidele. Chaza ukuthi iphuma la ku system. Kwasho uJesu futhi lawo mazwi lawo. uJesu okhulumayo. Okay, ake sikhulume nje iqiniso. Yeah. Kukubla lithi iBhayibheli uJesu wahamba esikoleni. Wahlala edeskini. Kukubla lithi iBhayibheli khona uJesu bekathethe incwadi. Because mawufunda kuLuke chapter 2 sithola ukuthi uJesu bekasethempeleni. Chapter 12, yeah. kuLuke chapter 2. kuLuke chapter 2. Chapter 2, yeah. Yes. Wayesana 12. Bekasana age of 12 years. Bekakuphi? Bekasethempeleni. So lithi iBhayibheli wafika ethempeleni wayenza walalela wabuza imibuzo phezu kwaloko futhi wayenzani wayephendula naye wabanika ama-answers kahle uJesu is starting to teach with the age of 12 years. Ilizwi likaNkulunkulu uJesu ufundisa izwi likaNkulunkulu with the age of 12 years. Hayi Mothathe. Jesu akayanga esikolweni. So uJesu bekafundisa ama-Jews and lithi iBhayibheli ama-Jews they are highly educated. Babewazi umthetho ne? Babewazi umthetho.
but nako uJesu ukhonile ukubafundisa maka nako uJesu ukhonile ukubanika ini namandla ingane zethu ezino 12 years ingane zabazalwane ezino 12 years zona zenzani zona zifunda yiphi imfundo njengamanje zifunda imfundo kaSathane that's why abanye bagcina baba magay abanye babagcina baba izangoma abanye baba ama lesbian abanye amaphara kudliwa ama drugs abanye kudliwa ama drugs kudliwa ama drugs iy'thelo zemfundo kaSathane zonke iy'thelo zemfundo kaSathane yo hayi Motlatsi ijulile iy'thelo zemfundo yakaSathane no Motlatsi ngiyayizwa iyavutha kakhulu siyabonga kakhulu bazalwane ngiyathemba ukuthi sokuya no part 2 sizocacisela kahle abazalwane sesingena deep kuyona ukuthi musuqhubeka nayo imfundo usudlulela uya kumabanga aphezulu uya ko tertiary uSathane usuke sekudestroya kanjani ke lapho yabo sizobuya kahle na ngiyabona ukuthi iyavutha kakhulu and kubalekile ukuthi abantu belazi iqiniso yabo uthi uJesu iqiniso liyakukhulula so the reason why we are sharing the ubufakazi so that uzocabanga nawo uphume kwisystem ubone uSathane ukuthwekulile uSathane ukugqilazile bazalwane isikhathi sokuphuma kwisystem manje sikhonza uNkulunkulu egameni lika Jesu amen.